I was sentenced for life in prison at early age of 16 years. I was gang raped 5 men. I was contracted to HIV. My friend of mine ngaphakathi ejele bamdlengule ngalendlela ukuthi akasakhona ukuya toilet ufaka iphembazi. Ejele isex yenziwa bhuti wami. National Department of Health ifaka ama-condom ngaphakathi ejele zibuza ukuthi kube ne-question ukuthi why befakele ngoba coffee meal amadoda kuphela shuthi bathi amadoda awalalane safety side. Ejele sex yenziwa ejele kuyashelana kalalwana kaqonywana ulalwana yenziwa isex kulalana ngalendlela ukuthi kuba amadoda amitha ngabe iningi ingane esejele. Mlungisi is an ex-convict. I was sentenced for life in prison at early age of 16 years. Sun City Modaluko, you know me very Sun well. City kona lejos. Yes, yeah. Angiwahambe wonke amajele South Africa yonke. Mlungisi is a rape survivor. I was gang raped 5 men. I was contracted to HIV. I'm a first person, the whole country as South Africa as a man came out and tell the world which I was raped. I'm a co-founder with Patrick Shai, Kulumandot program. Mlungisi is an author. I wrote 10 books. Yeah, I wrote 10 books. Mlungisi is an ex-drug editor. I smoke cocaine, Menrex, Nyaupe, more than 7 years. Ngahlala under the bridge 3 years. Mlungisi is a public speaker. Yeah, it's me. Sure. Mlungisi is a product of rape. Ne? I don't know my father till today. It's me. Yeah, it's my life. It's my gene. Jeez, man, you speak about you being raped by 5 men. How did that come about? Okay. I'm starting smoking drugs early age of 8 years. Ne? My mother was an ex-drug editor. I don't know my father till today. I'm starting early age of 8 years. Through cocaine, Menrex up until nga upgrade ngafika kwinyawupe. Turning 14 years was notorious gangster, carrying 2 guns. Yabo. 16 years was sentenced for life. Nge heist ka 5 million besiphuma so 7 abangani bami. Armed and robbery and murder. Masithi siyaphuma kuphumeki. Sadubula mayidubula sabona ukuthi ukuzaphela inhlamvu sabona ukuthi uzokhona ukusurvive kubiza ukuthi sasarenda abasarenda bangisithatha bangisa juvenile up until ngaya adult la ngifike khona ngaba i-victim ye-rape was gang rape 5 men maye ngidlengula ngaphakathi ejele ngagula ngashawa ama-symptoms for HIV ngaconsulta ngaphakathi ejele mangiconsulta ngathola HIV positive ngahluleka uku-accept my status ngazama I try commit suicide more than 3 times ngoba bengihluleka uku-accept. Can you imagine we sentenced for life now are you living with HIV now number 2 udlengula amadoda ayi-5 yebo ngahluleka ngabona ukuthi ngiphilelani ngabona ukuthi option elula for me suicide. I try commit suicide 3 times ngahluleka ngahlala kwe-coma 3 weeks wathi uNkulunkulu nomlungisi akusona isikhathi sokushona. After lapho mangivuka lapha after kuyicoma ila ngaqala khona ngathatha i-decision ngabuka kabusha impilo yami ngathatha isinqumo ne-decision sokuthi no ngifuna ukwenza appeal ngenza appeal mangenza appeal ngenhlanhla uNkulunkulu emuhle njalo bangibiza high court eMaritzburg mabengibiza high court eMaritzburg basehlisa isigwebo sami agcina ngiseva 10 years ejele ngaphuma 2012 mangiphuma 2012 uNkulunkulu waqala umsebenzi. So the people that raped you are the people that were inside the prison? Yes, 5 men. 5 men nje babeshintshana ngami. My friend of mine ngaphakathi ejele bamdlengule ngalendlela ukuthi akasakhona ukuya toilet ufaka iphembazi. Ejele isex yenziwa bhuti wami. National Department of Health ifaka ama-condom ngaphakathi ejele zibuza ukuthi ube ne-question ukuthi why befakele ngoba coffee meal amadoda kuphela shuthi bathi amadoda awalalane safety side. Ejele sex yenziwa ejele kuyashelana kalalwana kaqonywana ulalwana yenziwa isex kulalana ngalendlela ukuthi kuba amadoda amitha ngabe iningi ingane esejele. It's reality. Usho ukuthi i-department ifaka ama-condom ejele? Yes. Ijele lamadoda? Yes. Should ba promote lento ukuthi amadoda awalalane kodwa safety side. I-sex yenziwa ejele. Kunesikhathi la ama-prison wada athatha khona amacala ukuthi hey ubani usethatha intombi yami ubani ukukhululwa ngendoda njalo. Yeah. Is reality. Ejele uyangena u-negative uphuma positive like me. Is reality. Ejele kuyalanjwa abanye abafowethu abangaphakathi ejele balalwa ngalendlela yokuthi ubhuti wami abasakhona ukuya toilet
into ekhona leyo ejele phela kunama 26 nama 28 nama 27 nama gangsters nama e-force kunabantu vele umsebenzi wabo ama 28 yingakho ngihlezi ngisho ukuthi manje mangathiwa ngiyaboshwa ejele ngeke ngisakhona ukusurvive ngoba expose them ngakhuluma izinto engafanele ngisikhulume kunabantu umsebenzi wabo ama 28 gangsterism umsebenzi wabo asebenza ngomfana omncane khumbula phela mina ngene ejele ngina 16 years bengana choice bengakhona ukuyilwela ngangifisa ukureporta ngeke ngikhona ukureporta ngoba mangireport ngizophinde ngilale nabo labantu isiboshwa sakhona ukuhlala nomesela ngaphakathi siyakhona ukuhlala nefone la eswini isiboshwa sakhona ukuhlala no2 liter wensango la eswini safety yesiboshwa baye apha bayifaka ngemuva enqini is reality yingakho we teach labantwana abasakhulayo ukuthi ungaye ejele mhlawumbe wena ngeke ube nayo inhlanhla chance leyo ukuthi uphume ejele uphile is reality ejele ubona isiboshwa sikubuka uqangeke ukuthi sengibukani lesi siboshwa kanti sithi siwasha amehlo sigeza ngawe angithi kunalaba bafana laba awuthola ukuthi banama bapakile banezibuni yes ubona isiboshwa sikubuka uqangeke sithi kanti siwasha amehlo sithi delicious yeah is reality ijele la traumatizana is reality. So umngani wakho Pampers kwenzekeni manje? No, bamdlengele ngalendlela ukuthi akasakhoni ekubamba this thing. The majority yabantu abangama bisexual or abantu abangama lesbian haya ukuthi abantu bakhona ingoba bezalwe nayo lento. The majority yabantu bakhona ngabe ifemale ngabe indoda abayishintsha abaphenduka ama gay bangama victim rape. The more bedlengula kakhulu ama feelings akhe ayaphela. Awubuseli nami ama feelings omunye umuntu wesilisa wesifazane ngathi ungathola lo kanjalo nabantu besifazane abayishintshayo agcine ethandana nomunye umuntu wesifazane nawo lo muntu ulimele ube ivictim ye rape wagcina wathatha decision no more to date a man abese decide ukuthi majority isho ngenza research balimele labantu phela ukulimala njengoba ngisurvive HPV infection silimele emakhaya silimele emsebenzini silimele yonke indawo silimele abantu abakhulumi ngenkinga zabo ababhekena nazo yingakho ngithi I'm a first person in the whole country yase South Africa as a man came out and tell the world ukuthi I was gang rape. I'm a first person. Usho ukuthi kunamanye amadoda laba baba rapeile mara abafuna ukukhuluma bathulile. Yes. Baphume ejele. My challenge the majority ama ex convict abafowethu abaphuma ngaphakathi ejele babona ngathi kuyihlanzo ukukhuluma ngezinto namanyala nongcola izinto ezenzeka ngaphakathi in prison life yabo babona ngathi kuyihlazo the majority yabo abafuni ukuphuma bakhulume ngezinto bafundisa umphakathi ukuthi no don't go there yingakho ngihlezi ngitshena I teach young people ukuthi if you have a tattoo pray ukuthi ungaye ejele pray ngoba i-tattoo ne-tattoo ejele belonga somewhere ngabe ubhale ukuthi I love you ubhale yonke into i-tattoo ne-tattoo pray ngoba uyothungena ejele kuthathwe i-plastic ushiswe isuswe lento noma plug iron isuswe nge-iron is reality pray ejele kuningi izinto ezenza yingakho I wrote a book called Life Beyond Bars ekhuluma ngayo yonke into ngaphakathi ejele ejele uyakhona ukuthi unikeze i-prison warder imali uthi ngifuna lo yamfana bazokumarinate abakumarinate uzomnika malini so uzomnika malini no iboshwe izinemali angithi kuyenzeka ukuthi ngiboshwe mina bengine businessman ngi-own ngirana ama taxi namanje asenza abasafaka imali manje uma ngifika ejele kunomuntu phela lapha ejele ophethe imali iboshwe inemali ongakudla ukudla kwasejele une TV une laptop uhlala kwisingisele unayo yonke into ugqoka ikhavela ngaphakathi ejele akakudla ukudla kwejele manje lo muntu une power yabo yingakho uzwe kusasa kuthiwa isiboshwa silale neprison warder why iboshwa inemali yabo uyabona ukuthi phela ama prison warder awaholi yabo awaholi manje mangizokutshela ukuthi mina lo mholo wakho lo uma ukuthi uhola 15k or 20k ngithi ngizophinda ka times 3 nginikeze mama yabo ngoba enye into is painful unama prison warder are right unama prison warder are corrupt ne na community nayo inesandla ngiboshiwe mina ngaphakathi ejele ubheka ukuthi mangiphuma ngishintshile mina ngifonela wena ungilethele insanga ngaphakathi ejele ngifonele wena ngithi ngilethele imali ngaphakathi ejele kodwa wena one day ubheka ukuthi mangiphuma ngiphume
ngishintshile ngumuntu ongasafani noqala. Sometimes i-community ifaka amafoni, ifaka imali, ifaka insangu. Sometimes kuba nalama prison water hayi wonke a corrupt. Ngifuna ukuyiveza lento my brother, ngifuna ukuveza this thing. Fana ngabe mina Mlungisi ngi-biggest rapist the whole country of South Africa. Khumbula I'm a product of rape. I'm a firstborn ekhaya. Ngivele kanjalo mina yabo. Number 2, kuyijeni yami ngithe ngisahamba ngisakhula nami ngaphinda ngaba victim ye rape. Fana ngabe nami I'm a biggest rape, but uNkulunkulu is turn around. Ushintsha amasikazi waphendula amastars phezulu yami impilo. Manje yingakho I teach young people, don't go there. You can't survive. You can't survive a prison. A prisoner ukuze bakurespecte, urespecta ngegazi. Fanele kuvuke ekseni ukwazi isiboshwa ukuze bakuhloniphe. Uhlonishwa ngegazi e prison. Noba ngoba uhitman la ngaphandle ubulale 10 wafika ejele eSunset noma eMotown noma ePolzo ungayekho if you have awukho kuma gangsterism 26 27 28 you can't survive. Uthini bafu? You can't survive. Ejele uhlonishwa ngegazi. Mele uvuke ukwazi isiboshwa kufuneka isibindi. Yingakho ke kufana nalento leyo ukuthi ngaphakathi ejele uthole kuyalanjwa ejele yabo. Ejele ekseni kudliwa 2 slices. Ejele akudliwa phela lesinkwa lesi Alban udla isinko khona ukubona umuntu ngale. Uyabona ngo11 kuyadliwa 5 slices, ngo3 kuyadliwa manje. Uyabona i-hot wings eyi1 ihlukanisa kayi3 hot wings eyi1 for abantu abayi3. Yalanjwe ejele ingakho ke uyithola abantu bedlengula. Ngoba uma ngikuphakela mina ngunikeza mayi ukudla kwami nawe ntambama mele unginike. Yeah, unginikeze. You can't report him kuma prison water. Ngangisaba nami ngoba bangitshela ukuthi bazongibulala. Phela la behlala khona uvuka ekseni kweqe 2 yedumbu. Imesi khona nje. Angithi iboshwa ziyasebenza, ziyaphuma zangaphandle ilusa inkomo. Ngathi kwamanye amajele kunama plaza ulusa lokho inkomo oyingolube uyogeza endlini yezinje uyogeza ucleaning lokho uyahola. Mahola yazi bengihola ngisebenza ejele. Mangihola my first pay is 10 rand per month. 10 rand. Bawenzani? Yeah, uyasebenza uyacleana nje. Uyacleana la ngaphakathi niyatshala neamakabisho spinach nani. Mayikhuphuka after 6 months ngo8 rand. So hola 18 rand manje. 18 rand. My first pay ejele. Manje wenzani ngo18 rand leyo? Lo 18 rand angithi kunesitolo ngaphakathi. Once a month sivula once a month uthenga roll on or uyothenga ugwayi nani. You can't. Yeah, mina ke into ke ebhlungu ke ejele i-visit. I have no visit. Mina bengcoba bengisengicobe ngerama kunerama called ishasha ngaphakathi ejele emhlophe. Angaze ngiyibone ngaphandle le rama. Isejele kuphela called ishasha. Bengcoba ngayo ngoba I don't have visit. I-under yami ibidabuka underwear ngize ngithunga. Ngithatha inaliti ngiphinde ngithunga. Angina visit. Yingakho ke bayantu abaningi bayithola bebe ngama visit. Phela lento le hayi ukuthi abantu badlengulwa ngaphakathi ejele nangaphandle kunabantu. I-challenge yami ke since ngaphumela obala 2012 ukuthi I was rape. I have a challenge. Abantu bangena ku-inbox wami Facebook, TikTok bangene bathi I love Mlungisi. Indoda enye ngibatshela hey angisigame mina inhloso yami nereason yami ukuphumela obala ukuthi ngisiza abanye abantu ukuthi siyadlula noma izima ifike zishaye izidlula sithina singadluli nezimo. No matter what. Yingakho ngihleza abantu ngitshena abantu bhuti wami ukuthi iyekeleni lento yenu kwatholakala ukuthi HIV positive sufuna ukuthwaza nizoshona how when so kuyicase manje usuloyiwe manje ngoba usupositive abayeke lento abantu bazoshona bonke umuntu wathola ukuthi positive uyinew diagnose usefuna ukuthwaza hawu njani bazoshona thatha lento ayinamngozi iyaphilisa 1 pills a day ama-ARVs buka ngimuhle kanjani osisi bangifuna ngiyabaleka ngenxa ama-ARVs I'm glowing because I'm taking my ARVs every day. I'm glowing. Ngeke ngihlukanise nama-ARVs. Thatha lento ayinamngozi 1 pills a day 1 pill uzodlowa like Mlungisi. I was
I know. Ngiyabonga wafu. Yo. Yaphilisa lento. Ayinamgozi, 1 pill a day. Ungabaleka ubalekele treatment yakho, ubalekele iclinic, uzobuya. Mawubuya izobuya nge-AIDS. Siyabo phela you have two different HIV and AIDS. Mina I don't have AIDS. Ngine HIV. Once nga default ngabalekele treatment iya multiply mzi ibuya nge-TB. Mayibuya nge-TB sakumisa. Kwi treatment yama for 6 months isilapha iTB. Uyahamba. Bye bye emhlabeni. Abantu suka kude. It's painful 2024 kunomuntu eSouth Africa kuthiwa ushonile related to kanjani guys. I don't understand because ikhona lento 1 pill a days. Phela manje le pills esiphuza called TLD linayo yonke into namavithi yingakho labo sisi wena ungakhohlisa ingakho I told abantu ukuthi ningakhohliswa iskin sabo sisi ukuthi yellow bone umapayishi kanti uthatha lento uthi uyangena wena uthathe condom ziyakhala. I don't understand ukuthi kusanabantu abatholi HIV we can't rate sine PrEP. I-PrEP is a prevention pill for HIV 100%. Ungalala na wonke amantombazane eSouth Africa ngeke uyithole HIV. Ungalala nabo bonke omama eSouth Africa but uzoyithola STI. Ebese siba nePrEP. I-PrEP isebenza within 72 hours 3 days. Kuyenzeka during sex how babe I love you. Ibhasti condom gijima uze clinic ngikutest abuya ama result negative ngunikeze PrEP iya flash at same time noma uthola umuntu positive like me ngeke uyithola. Ulale nomuntu uthathe condom ngakaphela treat gijima uze kimi ngikutest abuya ama result negative ngikunikeze PrEP iya flash noma uthola umuntu positive. Ama benefits okuthatha treatment abantu bangabuka buka mina I'm glowing because I'm taking my ARVs 1 pill a days. Guys, I don't understand ibhuti wami ukuthi kunomntwana eSouth Africa ozala neHIV. Ngisebenza ngabo labantwana abazala amabhoni with HIV. I don't understand ukuthi kusanomntwana ozala neHIV. We can't create ikhona medication yokuprotect umntwana ukuthi angayitholi. Iphuthe elikhulu lenziwa abomama. Ubaba ngimfakela ubaba uyamethisa umama uyabamba ubaba uyasupport uma umama edisclose status sakhe. Uthola umama positive uthanda sex akafuni ukuthatha treatment mayezala lapha azala umntwana positive wa defaultile treatment yakhe. Uthola umama positive azala umntwana o treatment yama ARVs azala umntwana negative after 3 months umntwana use positive uyancelisa u-D14. Why? Yingakho ngihlezi ngitshena abantu besifazane if uyazazi ukuthi umuntu osazana ukuba selfish leyo nto. Uselfish bayicabangela bona. If awumfuna umntwana prevent. If awumfuna umntwana akhona ama condom mashibhile ngiyakupha mina e-clinic. Uzoyishuzela wena ukuthi ufuna i-strawberry ufuna ivanilla ngiyakupha. If awumfuna i-HIV ikhona i-PrEP. If awufuna vala amathanga. Phela nje. Usebenza eclinic wenzani khona lapha eclinic? No eclinic ngisebenza ngabo baba I support men ngenza i-program coach impilo program le ngisupport abo baba bonke abaphila ne-HIV. What default ngiyangena empilweni yakho ngiyakulanda ekhaya ngemoto ngikubuyisele ku-treatment ngusekhaya. If uzile eclinic awubambi line VIP awubambi line sa fast track sino sister bethu fast track awabambi line walova ngize ekhaya ne-medication ngikudilivela walova ngize ekhaya no sister ngikudonsa igazi ekhaya ngikunikeza treatment ekhaya. Abo baba phela bayenza window shopping. Ubaba mayetswana emall ngeke athenga iBraypack abuke iprice ayebox ayespa nani kanjalo ubaba mayengena emall uyazi ukuthi uthenga naphuma hamba. Kanjalo ke namadoda eSouth Africa bafuna uma bengena eclinic bangena baphuma bahambe manje. Yingakho kukhona mina as a coach kukhona le program abo coach. I support men abaphila ne-HIV. Mawufike ngo-8:30 ekhaya ubambe line ngikhipha ifile yakho mina ngilibhala usister alibhale ngikhipha medication yakho ungitshene afternoon mawushayisa emsebenzini kunikeza medication yakho ekhaya. Easy way. Bafuna lokho amadoda eSouth Africa. Sanenkinga. We have a challenge as a country. I have more than 1 million amadoda angasazi status sawo. More than 1 million amadoda angasazi status sawo. We have more than 1 million amadoda are positive kodwa angakho ku treatment, angakayiqali treatment. Sanenkinga.
Amadoda eSouth Africa ayesaba inclinic ayesabi ukutesta. Yini manje inkinga ekuphi? Kusanenkinga amadoda special angazi ukuthi lokho kade abantu befundiswa. Kade benkulu yingakho ke mina ke njengoba ngenza le coach phela program noma ngathi use tavern ngiyeza noma ngathi use hostel ngiyeza amadoda awekho eclinic manje mina ngiyakona ngiyakutesta la ukhona plus manje sesaba nama self test uyiteste wena ekhaya ngesikhathi sakho. You have a challenge as a country. More than 1 million amadoda angasazi status. More than 1 million amadoda are positive. Angekho kodwa kwi treatment. Bayayisava maybe HIV asazi. HIV ayibulali bhuti wami. Ufa mawuthanda manje. Ayibulali uyabona manje January celebrate 20 years living with HIV. 20 years. Anginendaba ukuthi uyithole kanjani anginendaba yabona today ngifuna ukukhuluma nomuntu ophila neHIV like me ngifuna ukukhuluma nomuntu oyivictim ye rape like me ngifuna ukukhuluma nomuntu othi abazali bakhe akabazi bamlahla like me anginendaba ukuthi uphila neHIV anginendaba ukuthi abazali bakhe okulala anginendaba ukuthi uyivictim fana nephisa ephuma itriangle boxini lo khona iphisa ayibanjwa ishape yekhala yebox kodwa iphuma ufokhona fana nenkomo emnyama ekhipha ubuselo omhlophe inkomo emnyama ayibanjwe isimo senkomo emnyama kodwa ekhipha ubuselo omhlophe hayi ngamanye amazwi ngiqonda ukuthi awubanjwa ipast abantu abakhona ukepha babanjwe ipast ukuthi mina ngiyivictim rape buka ke last year I shock abantu abaningi eSouth Africa I go there ngawubona labantu abangidlengula ngaphakathi ejele ngafike ngathi to my rapists I thank you ngafike ngabonga kuba to my rapists I thank you ngayobonga ngase ngiyabatshena ukuthi ngiyanixolela ngasuka ngahamba basasekhona lapha basasekhona to my rapists I thank you. Why? My prison life, rape plus HIV for me as Mlungisi is not a sin, it's not a curse, it's a blessing for me. Ukuba ngiyangejela ngaba nguyena lo muntu enguyena. Ukuba ngidlengula ngaba bebe baqashe ungaphini neHIV la ngisebenza khona. Bebefuna umuntu nje ozohamba etshena abantu ukuthi kuyaphileka thatha lento. My God is turning around but wami ingakho ukuthi ushintsha amasikazi awaphendula amase phezulu yami impilo. Kunkulu ke sometimes eminye iminyango ngeke uyivule nge-education uyivula ngama mistake amaphutha akho phela. My life my journey kunezinye izinto ngekusakhona enye into esha abantu be default kangaka abafuna uku-accept status sabo njengoba ngiphila ne-HIV nje my prison life ne-HIV journey I understand very well living with HIV journey is not easy. It's not easy. Buka mina since phela I started 2006 ngidli treatment till now 2024 man. It's not easy. Kunesikhathi la ngathi medication yakho uyayitu ungathi ungayiyeka manje ubuka ukuthi you die nowhere to run. Sengikhulumela wonke umuntu ophila ne-HIV no if utholakala ukuthi manje sokunjalo uphila ne-HIV nowhere to run if awungilaleli awufuni i-prep awufuni usebenzisa i-condom awufuni mina ngizothi welcome to the new world new journey new friends welcome to the new phela once waba new diagnosis uba traumatized same time impilo yakhe yashintsha same time. Manje uma ungayifuni i-HIV khona prevention 100% ama benefits okuthatha kahle u-adherence kahle ku-2 treatment uba nomntwana negative partner wakhe negative sense sex without a condom my viral load ngikhuluma ngeyami my viral load is low undetectable we can't pass it ngalala nosisi angayitholi HIV ama benefits of adherence correct in your medication ama benefits partner wakho ba negative nawe negative mina ngibe positive. I'm just trading on this new platform, Pocket Broker. Bro, they're all the same. Nah, this one's like something you've seen before, but it's like way ahead. Like how? It's kind of like when you think it couldn't impress you anymore, it takes it to the next level. Give me that.
Get 50% on your first deposit. Pocket Broker. Get ahead. Thank you so much for tuning on to Justify. Guys, I've got some bad news. Last week I dropped my phone. And I didn't have money to replace it. What I did is that I went ahead and I traded on Pocket Broker and I was able to raise $450, I think $500 actually, in a space of 3 days. And I was so surprised. I bought myself an iPhone XR. This is what trading does, guys. Bought myself an iPhone XR. Bought it by Just Sell It. And while I was there, I bought myself some AirPods and they gave me a free charger as well. Guys, as you can see, trading actually works, but you just have to trade on Pocket Broker. Just use my promo code LIVE50 and get 50% bonus on your deposit. And maybe you never know, maybe you can buy yourself an iPhone as well. Bayayisabi HIV basabukufa bafu. Abantu abayisabi HIV fana nalabantwana lawo. Njengoba ngisebenza ngalabantwana abazalwe ne-HIV. It's painful, my brother, ne? Uthola umntwana una 6 years. Ihaya viral load yakhe 1 million. 1 million. Umama ukwi-CMDD uyilande clicks yena treatment kodwa umntwana wakhe. If umama umntwana wakho o0 to 24 awumlethe eclinic, mina ngiyeza nje ekhaya no social worker ne police sekuvulela icase uyejele straight, is a case. Kufana nomuntu njengoba ngiphila ngalala nomuntu uthathe condom ebese ngiyamtshena mina next week ukuthi hey, go to the clinic your test ngoba mina I'm positive. Is a case, go to but attempted murder uyovulela ngoba kuba selfish usazi status sakho lale nomuntu othathe selfish lo uyicabangela wena. Bengazi ukuthi is a case. Is a case, attempted murder uyejele straight uhamba uyovula nje icase. Attempted murder is a case. Ukuba selfish ucabangele wena. Why? Mina izomlungisi mangibona usisi ngiyamtshena ukuthi hey, I'm taking my treatment. Ngikwi treatment ama ARVs. Kukuyena uyangena noma uyahamba. Mawuhamba ngishaya izandla ungiphunguleli ama challenge. Ungiphunguleli inkinga. Manje abantu abakafika ebhuti wami kule level yokuthi bazofana nami. Mina kwashaya u8 angihlukane netreatment na kwashaya u8 ngabe ngise taxing ngabe ngikuphi ngithatha lento enganamgozi amanzi yaphileka guys. Abantu basatshejana abakafiki le level yokuthi siphuze kahle mina lokho i-treatment yethu kahle nje. Phuze treatment yakho like alcohol anytime anywhere. Asikafiki kulo level regarding sane stigma. Abantu ingakho basadinga ukufundisa kodwa but kunini sipreacher this gospel from nini. Kodwa kusekhona umuntu uthiwa ushonile ukuthola umuntu o positive. Zikhona zonke izinto. Ayikhona i-prep. Guys. It's painful ukuthi 2024 kusasenzima as a country South Africa but wami to fight le ndaba ye-HIV. That's why sinamabhoni with HIV. Labantwana ba understand ukuthi why I taking everyday medication every day. Abazali abadlali role yabo. Akusikhona kwa sister, akusikhona kwami as a counselor to disclose okamzali. Uthola umntwana lama 2K lama 2000 lawo active during sex ayithanda nathi madoda sawathanda ama 2K. Uthola umntwana upositive ukwi-treatment uyi-virgin akazi ukuthi ukwi-treatment mezolala nalamanye lokho to spread vele aka-understand ukuthi akazi nanokuthi upositive. Abazali abadisclose i-status sabo batshene labantwana ukuthi hey, wena uzalwe ne-HIV is painful. Kusasenzima-ke as a country to fight le ndaba ye-HIV. Uma sisoba nama-2000 abazali abadlali role yabo to disclose status labantwana we don't understand why I'm taking my treatment every day. Kusasenzima-ke as a country to fight this gorilla things called HIV. Kusasenzima. Kuzoyenzakalani bafo if abantu abaphuzi ama ARV wabo, especially when we have over 1 million men who, you know, they don't know whether they're HIV positive or not? You die. We have a hospital around Gauteng called George Mkhale.
if you don't want to listen me like clinic, if you don't want like to listen sister, you go straight to Chochumhali, you fagi Pampers like a child. You die. I love HIV. HIV ngithanda the one things. I bulal today. I bulal to iqala ukexpose. Mawusisi unama hips nani iphundla lama hips ebese iyak expose abahleke your friend, your family, your neighbor. If you don't want to take your ARVs every day, you die. But not early. Yeah. Slowly by surely izokexpose aqala. I love HIV. If positive, u default ungafuna uthatha treatment yakho, you die. Easy kodwa slowly izokexpose aqala before you die. Yini yenza abantu ukuthi ba default? Is it because of maybe uphuzile amapilisi manje sozwa kathi sing-right nginama hips sengimjida sing-right I'm handsome manje? Yes, amanye ama reason lokho umuntu uvela ayibona ngathi I viral load yakhe low undetectable ayitshene. Yabona mina mangitest njengoba my viral load low undetectable we can't pass it. Mangiyitesta mina ayibonakali wena utshena ukuthi hayi phelile. Ikhona ukuthi I say nayo ipower manje. Mina yikho bhuti wami into engibulala related to HIV. I'm a boss izwa ngami. Yimi in charge. Ngiyayicontrola. Yimi uboss. I'm born to overcome the world. I'm born to inspire. I'm born to change. Izwa ngami. I'm a boss. One pill a day. Oh guys. I don't understand. Why kukhona abantu abashonayo? We can't create. Sis kukhona one pills TLD. Line power lapha nalelo pills. Mina ngikhona bhuti wami njengoba support man ngikhona mina ukususa umuntu obehamba ngewheelchair. Once wadlula la kimi weza kimi bamletha la kimi kuthiwa ngizomkhansela. Ngisusa umuntu mina kuyi-wheelchair ame ngenyawo ahambe ngenyawo ngoba ngizomtshela ukuthi hey lento ayinamngozi. Mina angisebenzi ngalama counseling encwadi. Ayisebenzi leyo nto leyo. Ngiyakutshena nje straight if you die. Umuntu uma umthanda umuntu umakha ngeqiniso. Le counseling le yencwadi ayisebenzi. Kumele umtshele if you default you die. Manje nje mina nje ngi-straight talk. Ingakho ngihlezi ngithi akekho umuntu weSouth Africa ozosinda ku-HIV, akekho umuntu esekule hot country ozosinda kwenyawumpa, umuntu ozosinda, umuntu ozobalekela embhoshongweni, umuntu ozobalekela uNkulunkulu athi Nkosi cela ngoba kubhlungu uthi yaqala uvula amathanga ufaka ipenis yakho vele toilet uzombona ngani nona buka ngimuhle I'm glowing because I'm taking my ARVs every day. Uzombona ngani okhuhlisa usisi omhlophe oyellow kanti uthatha lento. Siyabuya bafo kakhulu butwana kakhulu but kuyaphileka 19 years. Kunabantu sometimes uma ba test or ubanikeza ama ARV khona lapha eclinicini maybe abafuni ngathi abakhona ku accept. Kuyenzeka during testing process test umuntu thola to positive I refuse treatment I right yakhe but ngiyamtshela ukuthi masure dubuya you have a right to refuse I right yakho but ngiyamtshela mina ukuthi masure dubuya ngoba uzoshona you die ufaka iPampers. Abanye bane anger yokuthi bayithole kanjani bahambe ba spread bane anger bayenza ngamabomu kusasenzima ingakho sina yonke into thina eSouth Africa to prevent this like uma ungayifuna take your PrEP. I-PrEP uthatha every day wayiyeka ziyakhala mayiphela uyabuya futhi to request another pills for PrEP. I don't understand. I don't understand. Silama condom ship, sine PrEP, sine PEP,
sina everything, sine TLD lengi engiphuzayo ama ARVs. I don't understand. We need more soldiers like me to spread this gospel. We need more soldiers. Abantu abazophumela obala. Abantu balimele. Abantu abakhuluma ngeyinkinga ebhekana nathi. iGBV eSouth Africa bheka ngathi abantu besilisa, abantu besifazane kuphela nabantwana kuphela. Thina as a man, we have a lot of programs to empowerisha abantu besifazane kunama program empowerisha thina as a man. We need programs like some platform to speak as a man ngeyinkinga zethu. Is the abuse ngingubaba is the abuse ukuthi mina angizothenga umbhedo ka 10k mangibuya etshwaleni umama angilalise sofeni is the abuse. Amadoda axhlukumeza mawubona amadoda egcwele ama tavern every Friday, Saturday, Sunday hayi ngoba be happy. Bayahlukumezeka isikhathi esiningi bafuna ukuspenda. Oh mama la khona mama abakhuluma ungaze ufike eThekwini ngendlela abakhuluma ngavuthwa istambu ngendlela bala baba bayifuni le into lokho abafuni lokho manje sinawo la platform la sizokhuluma khona ngenkinga zethu as a man. But yingakho today ngifuna ukuadvise umuntu ukuthi no matter what ngabe une HIV kunempilo after diagnosis. There's life there. Siyaphila guys. No matter what, suicide is not an option. It's not an option. Wonke umuntu oyithatha isinqumo decision oyikwala. Sabe ubhekana neselelo zempilo uyikwala. Uyikwala. Manje khona I love one thing. Ngakho uNkulunkulu mayifuna ube i-champion ngeke ube i-champion ungazi uqhathwe namanye ama-champion. Ngeke uNkulunkulu mayefuna ukwenza lento something udedela zonke izimo ubhuti wami zikushaye abukise ngawe kanti kuna something ekhandwayo kuwe. Ngihlezi ngithi ke mina ngenza i-example like ngesigarette. Isinqamu sikagwayi esishile sacisha iphunga lakhona namandla ukudlula iluze ephelele ngazisho. Intshumayelo yomuntu odlula emlilweni noma intshumayelo yomuntu ongabuye emlilweni ayifani. Angeke ke mina izomlungisi ngidlule ezimene enzima bese ngiba cheap. Never. Never. Mina wanginikeza abantu ngabe sesontweni ngabe isikole ngabe ngeke ukukhulume mase khulume mina ngeke bakulalele labantu ngikupha umseni ngeke bakulalele. I'm born to speak. Ngeke bakulalele ngeke ukukhulume mase khulume mina. We need more soldiers like me. Abazophumela obala uthi hayi nami I was raped. I'm living with HIV. Abazokhuluma ngeprison life ukuthi no, hayi look ngibuke nje abanye abafowethu abaphuma ejele bechomelana bekhuluma ngezinto esangathi izinto eziright lezi zinto zama gangsterism nani ngibabuke ngilalele nje ngithi yazinto. Ayakhi lutho lento. Chomela ukuthi uwini ushaya inhlamvu ezingaki for prison life akusikho ikhaya lapha usuku impatha kahle kahle mawuboshiwe angibeke kanjalo mawuboshiwe uyimpatha clever kaboshwa impatha uyinyoni yeah ebese bebuya la ngaphandle bese behamba bechoma ukuthi hey mina bengi26 bengi27 bengi big 5 ngi Air Force ichomelana ngeprison life ubuye isilimi uclever kaboshwa bonke oclever balanga phandle impatha zisisejele clever kaboshwa uclever ebese bebuya la abantu lana bepromoter bekhuluma he mina he bengishaya 4 jele kusesogweni butwami alakha libuyiseli kunamaphoyisa la ngaphandle dala be called ama barret nasejele kunama phoyisa khona called EST
la ubona khona ukuthi impathe ejele bafika laba abantu lapha nilele ngo11 ngo12 ebusuku bafike bake bangena baphatha amahawu baphatha izinja mabake bangena ngaphakathi ejele zonke ibosho ngeke ubabuke laba abantu laba ukhejema unqunu kanje ulale engqeni zenye indoda kanje uqhamuka umuntu osifazane ngaphakathi afika kushaya ipenis athi sikhwela ubani ubani abasilalayo le ngaphandle nila bashaya kanje ipenis uvela ubona ukuthi impatha bese uzobuya ke abantu bebebuya la ngaphandle bachoma for what prison life Yingakho ngihlezi ngithi we can't survive mina manje ngaphakathi nje noma ngaboshele uSalsi noma ngaboshele eModab noma ngaboshele eWestville noma ngaboshele eMod kuphi you can't survive because ngikhuluma iqiniso is reality yabo ngeyayo yonke ungcola kwangaphakathi ijela is not akusi life lapho no ufana ufile nje uphila kodwa phela lapha nejela buka khena umajini 10 years uhleli ubukana no-orange and brown orange and brown orange and brown guys jail traumatized but sibonga umusa phela mina bonke abangani bami bobayi6 basejele yimi kuphela engila ngaphandle hayi ngoba ngangingcono noma ngangenza kahle nocwaliseka amazwi amprofeti Jeremiah ethi wena Mlungisi ngakwazi usasesini mina ngiyambonga uNkulunkulu wami owangiyekelela ukuthi ngingene ejele ngambonga uNkulunkulu wami owangiyekelela ukuthi ngidle ngule ngiyambonga uNkulunkulu wami owangiyekelela ukuthi ngithole HIV wayazi uNkulunkulu ukuthi ngalesi sikhathi i-country rate yase South Africa inkinga yama drugs i-GBV ubugebengu nani buya Mlungisi bona testa everything ukufa kuphela engakakubona engakakuthest mina mangizohlala la eJoburg ngifikele ePark Station under the bridge 21 days mina noma ungangibeka ungangibeka Eastern Cape ungangibeka eCape Town we survive ngifikele I don't have friends I don't have family here ngathatha isikhwama ngathi ngiyejozi ngazi umuntu what Satan wazama ukungigwajisa what why uye goal ngoba uneke wathi uNkulunkulu khumbula Mlungisi ukuthi ngisusephi hayi thina saba nengadlangadla kunenye indoda ngihlezi ngibashana abantu binaphuti angiphumanga njengezinye izibosho abogogo nomkhulu abashona babengeke babe nayo power in my life but is a hand of God ngadlangadla enye indoda le ngihlezi ngitshena ukuthi kunenye indoda maye kwahlangana nayo impilo yakhe yashintsha for good ubani le ndoda is God is a Jesus mawuhlangane nayo impilo yakhe yashintsha for good ibhutwami yingakho namanje I don't have sponsors ngabe ngigijima my wish ugijima yonke the whole country to spread the good news ukuthi kuyaphileka siyadlula ningayibulali ngibuyele 7 times rehab azingisize mina ngisize ukuthi ngathatha i-decision nakhona ngaphakathi ejele buka ngifuna ukutshena kokunye ke ukuthi ejele lenyawupe cocaine zonke lezi zinto zikhona ngaphakathi ejele alikho idress engekho ngaphakathi ejele I take a decision ngathi I want to change ejele akekho umuntu ozokushintsha bhutwami akekho uprison wathi ozokuhlalela athi Mlungisi ishintsha no you take a decision mele uthathe wena decision ukuthi manje ufuna ukuyishintsha lempilo kanjalo ke nalabantwana ababhema ama drugs ngifuna ukuveza distinct today yokuthi akekho umuntu called nyawupe abantu we don't understand one thing ukuthi impilo akusho mina Apostle Paul kwabaseRome uthi impilo yomuntu iyatshontsha thunzi komlungu lokho engikwenza akusikhona engikwenzayo lokho engakuthandi khona engikwenza impilo yomuntu iyatshontsha kunento ebhuti wami engivezela yona ngama drugs ama drugs awahambe wodwa ahamba nespirit sika Satan ane power should mine power nathi mele sibe nepower kaNkuluNkulu ama drugs ayakhona mina ngikhuluma ngereality akhona ukushintsha ubhuti nosisi obumazi egeze ezithanda edla abantwana amshintsha amguqula amenza lento lezo ane power ama drugs yingakho I preach this gospel every day don't start yingakho my wish ongakaqala ngabusaqala oseqala lisekhona ithuba lokuphuma sekhona ithuba lokuphuma but mina bhuti wami today ngifuna ukukhuluma nomuntu oselahla ithembe ekhaya ophila ne-HIV osema drugsini everywhere oyivictim ye-rape ukuthi lamathambo sengaphila kodwa uyena umuntu omele athathe i-decision phezulu yakhe impilo akhona ama-rape the whole country yase South Africa
zibuza bayaya baphume zibuza ukuthi why, because ngaphakathi rehab we don't have medication bazokunikeza yona ushintsha ama friends. Awukho umjovo abazokujova wona uvunga saqalekile, but rehab ilekelela wena phezulu kwe decision uyithathayo kuyena umuntu kumele uqale kuyena ngaphakathi. Thuba lokushintsha impilo yakhe umuntu usekhona no matter what, lamathamba sengaphila, but kumele uqale yena umuntu athi hayi ngifuna ukushintsha. Bafo, ngiyabonga yazi. You spoke about you don't have any sponsors. If people want to sponsor you or maybe buy your book, how can they find you? Ngikhona mina bhuti wami on social media, Facebook, TikTok, Mlungisi wakaZondo, umfana omuhle nje wama-ARVs. Ya, umfana omuhle wama-ARVs, ngikhona nje ona bhuti wami. Incwadi zami zatholakala online Amazon. Ngiyatholakala futhi naku direct call or WhatsApp 076 910 8913. Nje ngikhona ngabe ngifuna ku event esikoleni, ekhaya, esontweni, community, churches, ngikhona anywhere. Ngikhona bhuti wami. Somebody at the Department of Health, maybe they're watching this and they're trying to come up with a solution so that people are able to drink their medication, and then so that also people are able to be tested so that we can find a way to fight HIV. What would you say to them? How can we fight this? Ngifisa ukulokhu challenge National Department of Health or provincial yase-Gauteng Department of Health, Honorable MEC, Honorable Nobantu Nkomo. Ilokhu isolution ikhona isolution idingakala lama programs e-coach impilo. Yibo abantu abayisolution ye-country ngoba special for men. We support men abaphila ne-HIV. Senza easy way. Ayikho into amadoda ayijabulela ngokuthi mayifike ngo-8:30 ekhaya. Maye nenkinga kakhona ukuze ekhaya equalify suppress ngikulethela medication ekhaya. Ngizokudonsa igazi ekhaya. Kudingakala such programs. Iyona solution ngoba ngivezile eqaleni sanenkinga as a whole country ukuthi sinamadoda more than 1 million angasazi states, sinamadoda 1 million are positive angekho kodwa kwe treatment izenkinga. I-solution amado ngoba le program ye-coach impilo ngingena yonke indawo, ngabe kuse-taxi rank, ngabe kuse-hostel, ngabe kuse-tavern, ngiyangena. I-solution ye-country. We need more program like this. Coach impilo program iyona solution. Futhi kudingakala abantu abafana njengami to teach abantu every day ukuthi siyaphila. Mina ngidisclose anytime anywhere. I need abantu who support me rotate the whole country, but qala la eGauteng ngoba ngila eGauteng gijime yonke indawo, wonke imphakathi, zonke izikole ukuthi kuyaphila ngoba mina ngikhuluma nge-HIV kuphela, angikhulumi nge-prison life, ngikhuluma ngayo yonke into, ngibone yonke into. Hlalile ejele, ngihlalile emgwaqeni, ngibhemile inyawo, ubhema project of rape, baningi abantwana abangalahli futhi this young generation ikhuluma ne-anger ngenxa yokuthi abazali bayabazi, but siyadlula. Amen. Bhuti wami, uMlungisi uyalungisa. Ngiyabonga. Kubonga mina bhuti wami, I don't understand ukuthi why abazali bami but ngumlungisi, but now I understand. Mlungisi mom translator to English is a repairman or Mr. Fix. Danko mfowethu. Ngiyabonga bafu. Uthe thatha lento kuya? Thatha lento ayinamgozi, iyaphilisa. One pills a day. Angisho le snake. Abaphilisi ama-ARVs ayinamgozi, nidlo like me. Danko. Sure.